phakade wathi uJesu ozakhona yini njengokusho kombhalo esini sakhe kophoza amanzi omfula. Jesus, hallelujah. Amaphusile amanzi uNkulunkulu phezu kwempilo zenu bantu. Sisomemezela ukhululeko kwabantu ebuguleni besono abasidlayo abantu bethi bayajabulisa kanti bazibulala. Siselapha sabalumezela ngoJesu wafela wonke umuntu ukuze abantu bakhululeke ebuguleni basathane. Sizongena ezwini kaNkulunkulu uDuteronomy 30 verse 15. Jesus. Deuteronomy 30 verse 15 is like ukuzofunda kafushane. Ophusayo kulawa manzi. Ophusayo kulawa manzi. Yebo ophusayo kulawa manzi. Domina Gateka, I'll say to Ophusayo, Kulawa manzi. I'll say to Ophusayo, Kulawa manzi. Yebo Ophusayo, Kulawa manzi. Domina Gateka, Yepela Gomeka, Yepela Gomeka, Yepela Gomeka, Yepela Gomeka, Yena Ophusayo, Kulawa manzi. Ophusayo, hallelujah. Nomhlabeleli uthi umuntu ophuzayo kulamanzi akomi naphakathi ekhaya. Lamanzi mawuphuzile awubusoma wamele ukudla isono esilimaza impilo yakho. Mawuphuza lamanzi akuJesu osinikela kuJesu akhule ekhuleni besono uthole namanzi okuphila khona uzoba nophilo phakade. Wathi uJesu ozakhona yini njengokusho kombhalo esini sakhe kophoza amanzi omfula. Jesus, hallelujah. Amaphuzile lamanzi uJesu azokunika wona namhlanje. Awungeke usihle isono endlela uzinome naphakathi ekhaya. Amen. Yathi ngoba simile lezanga sisindiwe sizame sisindisiwe. Nami ngishumayela ngitshela abantu ngoJesu angizalanga ngisindisiwe. Noma umfana wayomile engena amadrasini ephela insangu nogwayi uhluleka ukuyeka kodwa uJesu ongikhulula ngoba ngangomile ngithi ngiyajabulisa kanti ngiyasilimaza. AsekuJesu ongikhulula. Yes, Lord. Kangiphuza utshwala. Yes, Lord. Phuza utshwala sinwe senze yonke into esikhulu ekuseni. Sithi siyajabulisa kanti angaboni ngomile kodwa uJesu waqeda ukoma ngokusinikela kuye ngoba uyena uJesu okhulula abantu ekhuleni besono usafela abantshontshile abafaka kuzo. Enkosi yami. Kasiza uJesu nami yona ngizomshumayela la uJesu engimaziyo impela. Awukhulumi ngoJesu ozofika uye enkonzweni uphume enkonzweni uqhubeka nesono. uJesu yakhululana esonweni nowafela bonke abantu. Onkhuluma uJesu emhlabeni ukwenza i-sex out of marriage. Ngihlala namantombazana abantu ngithi ngiyawathanda ngingafungayo ngoba ngiwathanda ngawufuna imizimba yawo silale nawo khona siwaxosha siwafuni sifuna abangcono kodwa noJesu asisindisa. Akhuluma impilo amawuphilisa ngisefeni akuma-HIV noJesu nomusa noJesu nothando omasinikele kuye obesekhulula engakubaleni isono sakho. Namhlanje sisomemezela ngoJesu okhulula nayo. Hayi uJesu ongena enkonzweni qhubeka nesono qhubeka nenhliziyo nenzondo ungabafuna abantu benomona uqhubeka uthakathe
uzibiza ngomdla uphatha iBhayibheli uthi ngalo Jesu sokhulula ngoba betewonda emhlabeni kanye kwathi lokuphenduka. Namhlanje silethe uJesu phezu kwempilo zabantu abaqhelasekile, beqheleza amabhusi, beqheleza utshwala, beqheleza ubufebe, beqheleza amanga, beqheleza izifo. Nawe uJesu ophilayo oyasakubaleni izono zakho. Yes, Lord. Uzobe sekethele noJesu. Yes, Lord. Owanenge siphambaneni ngenxa yezono zethu khona sizobuyisela abantu sezulwini sashayela yolahla sogwembe. Wonke umuntu ophila emhlabeni engahlangana noJesu ophilisanayo uhambe endleleni ebheke esogwini wabathi iBhayibheli khona indlela ebukeka yinhle emehlweni omuntu kodwa indlela yindlela zakhona isiphetho sayindlela sokufa. Nangu uJesu namhlanje. Hallelujah. uJesu ophilisanayo. Hallelujah. uJesu wafela mina nawe. Hallelujah. Esimele siyolahla esogwini ngenxa yezono zethu noma thusiwe usuwele ezikanani maze uJesu othethelele noma sowabulala abantu wahoshula izisu wakhipha izisu wabulala ingane eswini maze uJesu othethelela noma ngaze uthola uJesu lezo khona sokumina zikulindile ngale kuthula onakuthula Woza kuJesu namhlanje. noJesu okhulula nayo. noJesu ophatha impilo yomuntu angabe sasenza isono noma thi isono sigqilazile waze wagula mawuza uJesu yaphilisa. Yes, Lord. Simala ngoJesu ophilayo. Ake sifunde Deuteronomy 30 verse 15. Lithi iBhayibheli bheka ngibekile namuhla phambi kwakho ukuphila nokuhle, ukufa nokubi, ngokuyala namuhla ukuba uthande uJehova uNkulunkulu wakho, uhambe ngezindlela zakhe, ugcine imiyalo yakhe nezimiso zakhe nezahlulelo zakhe ukuze uphile. Wahambe uJehova uNkulunkulu wakho akubusise ezweni ongena kulo kulihla, kepha uma inhliziyo yakho iphendukela ukuze uyezwe, kepha uyengwe ukhuleke kwabanye uNkulunkulu ubakhonze, ngiyanimemezela namuhla ukuthi niyakuphupha nokuphupha, anikuvandisa izinsuku zenu ezweni eniwela iJordani ukuba ningene kulo lilizwe. Amen. Nkosi Moses sifunda kwezibayo egameni likaJesu. Amen. iBhayibheli namhlanje lithi uNkulunkulu uthi bheka, ukhuluma nawo wonke umuntu namhlanje. uNkulunkulu uthi bheka, phambi kwakho ngimisile nazi indlela ezithu okumele ukhethe nomhlaba usaphila. Lithi iBhayibheli ukhethe indlela ukuphila nokuhle noma ukufa nokubi. Namhlanje uNkulunkulu uyakunema ukumemela ekuphileni khona uzosuka ekufeni. Nawe uNkulunkulu ufuna ukuthi ukhethe ukuphila namhlanje, and ukuphila uJesu Kristu. Uthi uJohn 14 verse 6 uthi uJesu mina ngindlela neqiniso nokuphila, akekho umuntu osezweni ngaphandle kwami. Namhlanje iBhayibheli uthi uNkulunkulu bekumisa indlela ezimbili, eyokuphila neyokufa. Indlela yokuphila uJesu, indlela yokufa isono esibulala umuntu. Namhlanje uNkulunkulu ufuna ukhethe empilweni yakho ukuthi ufuna yiphi impilo, impilo yokufa isono ufe noma impilo yokuphila uJesu. Ongena uJesu abayinkosi yomsiza impilo yakho, lendlela ohamba ngayo, lempilo ephilayo ungahlala ngegama likaJesu, ungasindiswanga indlela yokufa. Namhlanje nawe uJesu awuphila wonke umuntu. Ngoba lethi iBhayibheli uthi lapha ngokuba uNkulunkulu wakho uhambe ngezindlela zakhe, ugcine imiyalo yakhe nezimiso zakhe nezahlulelo zakhe ukuze uphile. Uthi uNkulunkulu uma ukhetha ukuphila
Zilandela indlela zakhe, ugcina izwi lakhe, khona uzoba nokuphila. Ngoba ngamkhonza uNkulunkulu kuJesu Kristu awunako ukuphila. Yingakho abantu befa izifo, bedingwa imoto, bedubulana, bedakadana, benza konke okubi ngoba bendlela okufa. uJesu akekho. Yingakho abantu begqileze utshwala kulesi sikhathi nengane encane ngoba zihamba endleleni yokufa ezobabulala ngelinye. Yingakho abantu begqileze amadrasi namhlanje ngoba bahamba endleleni yokufa. Yingakho abantu begqileze ubufebe bayagula namhlanje ngenxa yobufebe, benama-HIV, abanye sebefile ngoba bebehamba endleleni yokufa. Kodwa nawe Jesu uzothethelela izono zakho, uyathanda njengoba sakubalela izono zakho. Kuthe sanele sibenzile lezo zinto uyenza ulihlamba Jehova, ulihlambulule kungcola kwenu. Ngoba lempilo ephilayo ungahlangana noJesu ibheke ekufeni. Uthi iBhayibheli nakuyifunde khona uthi kepha verse 17, kepha inhliziyo yakho uma iphendula ukusungezwa, kepha uyenge ukukhuleka kwabanye onkulunkulu ubakhonze. Ngiyamemezela namuhla ukuthi uyakubhubha nokubhubha anikuzandisa izinsuku zenu eniwona iJodani ukuba ningene kulokulidla. Lithi iBhayibheli la, uma unema ungafuna ukulalela ukwamukela uJesu, abantu bazobhubha nabangeke bamkhethe kaJesu ofela wonke umuntu. Akekho umuntu uNkulunkulu ofa ngenxa zabantu, uJesu yedwa. Bonke abantu uNkulunkulu abakhonzayo bangasiyena uJesu bakhonza uNkulunkulu zababulala. Lithi iBhayibheli namhlanje uma ungaphendula ukhetha ngendlela erayithi kaJesu uzophupha nobhubha. Ingakho nebhubha bekuyobuza ijala bajabulisa, bashayane, bafazane, badubulane, baphashe imoto bedakiwe, zibakhinqe benze ama-accident ngoba hamba endleleni yokubhubha. Ijaji lingakho kuyehla, kodwa namhlanje wena uNkulunkulu ukugcinile, wakulondoloza ngoba ekuthanda ufuna ukukhulula. Abanye abo behamba endleleni yokubhubha, bangenile ebufebeni, emjoleni, isesi, out of marriage. Namhlanje bayagula, banezifo emzimbeni yabo ngoba bahamba endleleni yokubhubha. Kodwa uma uze kuJesu uzobe sekuphilisa kuzo zonke izifo zakho. Asikho isifo esimhlulayo. Noma umfana oyefuthiwa namantombazane enama-HIV ngena nawo, kodwa uJesu angiphilisa. Ngiphila ngoJesu namhlanje ngoba uNkulunkulu ekutheni isono sakho bese yakulapha. Akekho omunye ozokhulula ebukhuleni besono. Lesi sono osidlayo sokubulala. Namhlanje abanye basenetratini engamadrasi bekhula nabo babenesishenje kuthi nabazoba okuthile mahamba isikhathi, kodwa ngamadrasi abatshontsha usathane. Namhlanje sebenze ezokugeza balimele shisho kubhisisekile, kodwa mabebeza kuJesu uzoba nestori. Abakhulula uJesu babuye endleleni kaNkulunkulu ngoba uyabathanda, wabafela nabo. noJesu uyangithanda bantu, wozani kuJesu. Manje wozani ngizibeke zingenzinjani izono. Mina ngizangihlanda Jehova, ngihlambulule kuko konke ukungcola kwenu. Kushuthi manje uze uJesu nesono sakho bona wamandla onqoba isono. uNkulunkulu amthumela uJesu esofa phambanweni ngoba esibona ukuthi abantu emhlabeni abanawo amandla onqoba isono. Khona sofa uNkulunkulu azosithela ngegazi lakhe, khona masizinikela kuye ayosinika amandla onqoba isono. Lithi iBhayibheli uJohane wokuqala chapter 2 John wokuqala verse 12, bonke abamamkela wabanika amandla ukuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu. Masumntwana kaNkulunkulu uthola amandla okunqoba isono. Ungabe useqhubeka nesono ngoba ungena uJesu, awuqhubeki nesono. Uyamdinga noJesu ngoba wathi uhamba emhlabeni usafihla isono noma ujoyine isonto ngelikhulule ekuquleni besono. Isonto ngelikutshengisa ubufebe uzoqhubeka ujoyine phakathi uzojoyina isonto ithathe phakathi enkonzweni.
ube nenhliziyo ebuzoza abantu phakathi enkosini ngoba isonto anemkhululo umuntu ukhula uJesu yena yedwa. Namhlanje naku ukuphila uNkulunkulu ubeka indlela ezintu, indlela yokuphila nendlela yokufa kepha yakhe indlela ngoba indlela zimbili nawale kothi unazimbili ayikho esithathu yile uJesu yedwa. Uyamthenga noJesu. Ubani ozokusiza la? Ubani ozokukhulula esondweni? Ngoba ithi iBhayibheli inkokhelo yesono kufa kodwa isipho sikaNkulunkulu somusa sokuphila phakathi. Woza kuJesu, woza kuJesu ozokukhulula. Usukhulile mdala ugcinile uNkulunkulu afuna uphenduka uyashudazwa kodwa afuna ulalela liyeza usuku lokufa. Ubani ozokulamela? Ungasho namhlanje ukuthi hayi isikhathi sami sokuthi ngifuna sikafike. Ngicela ukutshela namhlanje the uJesu esevuka sawuvela lapho isikhathi sawonke umuntu emhlabeni ukuthi asindiswe. Inkinga abantu baqinisa inhliziyo zabo bengafuni ukuphenduka ngoba bayazi future ukuthi babhekephi bafuna ukufa. Yabona abashumela namhlanje sikile isikhathi empilweni yakho sokuthi nawe usindiswe. Isona sezayo angisazi sikhuluma isona esibulela abantu esibane eBhayibhelini ukuthi sebabulela abantu basesogweni sebaqabeza abanonkulunkulu. Naku uSumkhosi uNkulunkulu usahlela eDimoni nobusebe. Naku uSumkhosi uNkulunkulu usahleza emadasini. Naku uSumkhosi uNkulunkulu usakhona usaphuza utshwala. uJesu kuphela sokukhulula waleyo mpilo usadala utshontshile wakufaka kuyo ubefuna ukubulala efuna ukubhubhisa kodwa mase uJesu uzobe sekukhulula uJesu ngoba one day mafika ukufa utshwala yawunuphile phakathi amadrasi yawunuphile phakathi ubufebe yawunuphile phakathi uphile phakathi tholakala uJesu nayedwa. Hallelujah. Sewahlangana noJesu. Yes, Lord. Kepha namhlanje Yes, woza kuJesu nomuntu unezo nezimini yena phela sokusiza. Namhlanje ungahlala uqale ungamfuna Jesu uthi bakala umsindo mafuna ukufa uzokhumbula usuku ufuna uphenduka uyosathola. yes, Lord. Nangu Jesu Yes, Lord. ofela na Hallelujah. uthi khetha indlela zimbili izindlela noma ngabe nemali eningi phela yazi ukuphila phakathi imali uJesu yena yedwa. Abantu kukumabeka selela abantu kukulona ngoba uthi afuna ukuthi umuntu aphuphe kodwa umuntu ufuna afike lazima uqinise asindisa abantu kodwa still abantu bafuna uphenduka noma sebazama kanjani uNkulunkulu abantu banako umhlaba ngoba umhlaba usizwe umhlaba uzosala asakhile la siyahamba mafika ukufa uyahlala noJesu akukuphenduka walokuthula noma ungadayisa ivoto noma ungadayisa noma ungawenza noma noJesu mafika ukufa kuzofana emhlabeni konke lokho uthi uJesu empilweni yakho. Hallelujah. Ubani ozokhuluma bathu ngama empilweni yotshwala empilweni yamadrasi empilweni yobumnyama esele ubhekene nazo uJesu yedwa. Woza kuJesu. Jesus. Woza kuJesu. Yes, Lord. Usavulile ivo Hallelujah. ufuna ukwamukela namhlanje ukhulahlekile uthi uMateyu chapter 11 verse 28 salilike lokho elikhathe nemsindayo mina ngizokunipromosa athi belani ijebe lami phezu kwenu nifundekile ngoba ngithobile ngimnene ngithobile ngenhliziyo athi ukhona into efunalweni uzofumana impromosa. Woza kuJesu namhlanje noma ngathi unafuna isindisa ukubalekela uNkulunkulu kodwa masafika ukufa uzukubalekela ukufa nengane ntombazana ohushulayo ukhipha izisu uyapreventa ngenyathela zingaziklindile emkhathini nawe uzukhona ungena ekhaya esifuleni udinga uJesu uzokuthathela leso sono angeke uzube nokuthula ngaphandle usinikele uJesu ngoba nabahushulawa kodwa uhushulile ingane wena wazibulala ngenxa yesono sobufebe. Woza kuJesu ozosindisa akekho omunye uyedwa Jesus. ngoba wante wanga emhlabeni uzozilanda igazi lengane zakhani akhali zakhe zakho uzophumelela kanjani sekumangalela. Woza kuJesu nawathi isono sobufebe isex out of marriage ingoba wawungazi. Woza kuJesu
yabona isifuna sokusebenza siyasibiza ngqo asikompromise abafisa babeshe bufebe bakhoma leli gama ethi hayi uyahlambalaza uthi ukunhlamba cha lelizwi liseBhayibhelini kwasekonto bokuqala chapter 6 verse 9 ithi iBhayibheli abangalungile abanakulisho lombuso kaNkulunkulu singaduze nasishebe liqala nje ethi umfundisi namantombazane aphathe abahlali akafuna ligama ngoba uhlale sonweni naye thina salikhuluma leli gama ngoba uJesu wathi mesindisile walaphukalo lethu wazala idimoni lofebe wakhipha kithi uJesu bayedwa bamzamini impela kuhluleka la namantombazane impela nama-HIV ungakhoni kodwa usinikela uJesu angiphilisa namhlanje ngiphila ngomusa kaNkulunkulu. Haleluya. Ahambe inyanga ahambe isango ahambe ibhedlela ahambe amaklinikhi ngiphila ngendlela kaJesu yena yedwa uNkulunkulu onamandla akekho omunye ophilisa abantu usho njalo ezwini lakhe ngamaHebrew 103 u-15 uthi uNkulunkulu uthithela zonke izifo zethu uthithela zonke izono zethu bese lapha zonke izifo zethu afike leso kusimhlulayo inkinga abantu abazosathela ufuna badukisa wosana kuJesu ngoba namhlanje uNkulunkulu akawulanda umphefumulo wakho manje sithi siyahamba siyasuka la avela ulanda umphefumulo wakho uNkulunkulu uzothimba ngobuso bakhe na baningi abantu bebeqhenya baphuma emakhaya vele bayaphansi kwaphela ngabo bahamba drive imoto baphela emgwaqeni bahamba emgwaqeni beshayisa imoto baphela kanjalo babeqhenya nabo uma kushula yesha beqheka bengamfuni uJesu bafika ubufa namhlanje bamfuna noJesu bafuna 1 minute ukuya emhlabeni ezophepha kodwa wena sisemthubeni nophenduka waze kuJesu uyathanda ayasakubalisa zakho waze kuJesu. Come to Jesus. Jesus Christ is coming back. Waze kuJesu. Hallelujah. Kusana ala nithembe njalo kenaga sehlalelo la empela sesiyakhuleka la nasha ezulu ana nakho konke nomhlabeni uthi bonke abanethembele njalo lokuyekhaya ezulwini basihlambulula ngempela angeke usihlambulule kusono uma ungazinikelanga uJesu. uJesu egazi lakhe ohlanza nayo ohlambulula nayo noma ngathi unethemba lezimanga emhlabeni uzohlathela igazi lembuzi namawundlu ukushile ngalo lithi iBhayibheli kumaHebrew chapter 10 igazi lembuzi eliyamawundlu alimhlanzi lesomuntu igazi leJesu nalodwa alikho lenye igazi ehlanza lesomuntu uthembeni wena umhambe emhlabeni wahlanza ngegazi leJesu nanti thuba lakhe sishumaliza eleqiniso njalo baze kuJesu ezobafundisa indlela yokumesaba uNkulunkulu ezobanika amandla okugcina khize ngoba one day amathemba asemhlabeni ayasala. Uthi iBhayibheli liyini ithemba nomuntu ongenaNkulunkulu uma kufika kufa uNkulunkulu ethatha umphefumulo wakhe liyini ithemba lakho wena ungena Jesu uma ufika kufa liyini ithemba lakho athi Jesu kumsiza ngani umuntu uzizwa izwe lonke bese egcineni bonakala ukuphila kwakhe na waze kuJesu namhlanje. Hallelujah. Jesus. Sisakhuleka Enkosi yami ngiyacela ukhuleka nawe awu Jesu noma thukuphi noma uyahamba emgwaqeni noma uyadrive noma uyadayisa noma umile waze kuJesu. Hallelujah. Mina ngithalo sisakhuleka sisakhuleka yebongo seyizakole mina ngithalo yebongo manje sisajesu
Usasemnandi namhlanje, usaphuza kumnandi, usahla ukudla kumnandi, usenza konke kumnandi, usahla isona kumnandi. Kodwa leso suku angifutha sangeziko elobashisa bonke abantu emhlabeni, abasikhukumezayo nabasiqhenyayo, liyohleli impande nagatsha lolu suku uJehova lenzayo. Kusho incwadi yamama lakhe chapter 4 verse 1 no 2 kuyehla. Namhlanje amukela uJesu akuthanda, sesiyakhuleka ukuze nawe usindise. Wazi negama likaJesu uyena noJesu akuthela izono zakho, kodwa maye kuwe ngoba uyakubona uNkulunkulu ngendlela ahamba ngapha ekuseni. Usebazame kaningi abantu uNkulunkulu abantu baphenduke, akhile amabasha ukuthi abantu bayeshintsha bosindisa kodwa bangayi abantu baqhubeka badumana komhlaba. Wafisa abavangela bamisa amatende kwenza imizuzelo kodwa abantu bangaya. uNkulunkulu abantu bayabhipha abantu, uyasivusa nathi sibashumayeza abantu besebenza behlele emgwaqeni, abantu benza ngabe driver beshiyaza balizwi kaNkulunkulu ngoba bafuna enkonzweni, abafuna ematentweni. Umanje sebeshiyaza behlele abantu besemakhaya beshiyezwe ngoba uNkulunkulu ebathanda akafuni balahlwe. Maze uhlala nomusa udebesela kuzoba njani ukulahla kwakho mafuna ukufa. Sesiyakhuleka. Hallelujah. Ngiyacela noma thubani kuphi, ngiyakubuza ngothando lukaKristu. Hallelujah. Ngiyamukela uJesu namhlanje. Jesus. Ngizokhuleka noJesu basekhombisa indlela ezihamba endleleni eqiniso, Jesus. hayi noma ngayiphi indlela. Sesiyakhuleka egameni likaJesu. Ngiyacela wamukela uJesu namhlanje nomkhuleko ngizowusho khona uNkulunkulu lawulanda umphefumulo wakho namhlanje. Igazi lakho lingabuza ezandleni zethu, labuza ezandleni zakho. Awucabanga abantu abaningi kangakanani befisa ukudlula namhlanje, babuye futhi bavele bayaphansi bangabe saphila, abanye balala bangavuka, kodwa mina la uNkulunkulu usenzele umuzi saphila noJesu. Asiwo akekho umuntu osizosivuka, uJesu yena yedwa. uNkulunkulu wangithela mina nawe osiphilisayo. Sisakhuleka. Ngiyacela lapho khona usho nomkhuleko emva kwami saka uzawusho noma umusho. Ngiyacela mina ngizowusho nomkhuleko ukuthi nawe usindise livule lelithuba kuwo ukuthi wamukele uJesu. Siphele isikhathi bantu uze obubi lomhlaba. Sesiyakhuleka. Ngiyacela usho nomkhuleko emva kwami noma thukuphi wamukele uJesu namhlanje. Olokela isono yamukele uJesu bese kukhulula. Jesus. Cela uthi Nkosi uJesu, Nkosi uJesu, ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uyinkosi, ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu wavusa Nkosi uJesu wabafileyo. Ngizinikela kuwe Jesu, thatha impilo yami, ngena enhlizweni yami, ube uNkulunkulu wami, ngiba umntwana wakho, ungenze ngibe libumba esandleni sakho, ngibe lokho kuyintando yakho. Ngiyabonga Nkosi uJesu egameni lakho. Ngiyacela Jesu ngamula ivumelwano nama-covenant engene kuwo noSathane namadimoni. Ngisinikela kuwo, uphathe impilo yami, ungilondoloze, uzungivusa mhla kuphela, ngifinyelele embusweni wakho. Ngiyabonga egameni lakho Nkosi uJesu. Ngiyabonga egameni lakho Nkosi uJesu. Amen. Hallelujah. Ngiwushilo lo mkhuleko ukuze abantu bawuze lo mkhuleko. Khona uNkulunkulu masenilanda namhlanje hlale nazo ukuthi uNkulunkulu unikile ithuba lokuthi nisindiswe nami. Yamukela ukuthi sinithiyeza abantu abasha. Laba abantu abasha beqheleza ama-drugs, beqheleza ubufebe, beqheleza utshwala, ungalalela abazali ungezwa umoya ogcwele ukuthi uSathane efuna ukuthatha impilo zabantu. Thina uNkulunkulu sinabantu abasha usindisiwe ukuze abantu bazobona uNkulunkulu abakhulula abantu egcineni lesono. Ukhona siwona
kwabantu abadala kuphela. Wonke umuntu engane encane, wabantu abafayo abancane, abadala bayafa. Kunjalo. Bahambe emhlabeni ufice ukufa ungahlangana negama laJesu yosha. Inkosi yami. Ngicela ukukhuleka sibonge. Jesus. Bawukhona ugula bamukholwa. Jesus. Uzokhuleka nje umkhuleko okubonga. Uthi uNkulunkulu aniphilise. Nizobona amandla kaNkulunkulu. Sengiyakhuleka. Baba igama likaJesu siyakhuleka abantwana bakho bonke maningi. Bonke abazile balalelele namhlanje ngicela ukuthi uJesu basize. Bonke abazinikele kuNkosi bakhulule igama likaJesu. Siyakhuleka Nkosi basize abantwana bakho. Ubafaka imbewu yakho kwenza ukulunga. Nabo bonke abalalelile kodwa baqinisa inhliziyo. Ufabele babambile uthi bangakhona uphenduka namhlanje Nkosi yabakhulekela ungaqala ubalande bengafikishanga ngoba ngane wathi lokuphenduka ngiyabacelela Nkosi benzele umusa nabo bonke abagxekile bethuka bengafuni ukuzwa bathathelele Nkosi ezolweni zabo bakwazi abakwenzayo. Ngiyakhuleka Nkosi nabagulayo manje ngithumela izwi lakho othenzile ngoMawubo 107:20 wathumela izwi lakho labaphilisa wabakhulula emathuleni. Ngithumela izwi lakho kuzo zonke izifo egcwele abantu bakho nabantu bakho baphiliswe manje ngegama likaJesu. Ngiyawahlakaza amadimoni okugula in the mighty name of Jesus. Cela uNkulunkulu bathathe ubaphathe abantu bakho baphilise bona ngisamandla akho uthi mina uza kuwe ayenze kithi Nkosi baphilise abantwana bakho manje abalandeli befana in Jesus mighty name. Zonke izifo ezibahlasela ziyasha manje nokuhlobo lokugula kuyasha nemithi yabathakathi yasha egama likaJesu egama linamandla. Ngiyawahlakaza amadimoni okugula in Jesus mighty name we pray. Amen. Sambonga uNkulunkulu. Ambusise uNkulunkulu bonke abadayisayo anandisele uJesu ayivikele amamaketheni angcina uJesu alondoloze egameni likaJesu. Hlale nazo uNkulunkulu uyanithanda kodwa ngihlale nazo ukuthi ungafica ukufa ningazange msindise ubokwazi ubheke esogweni izono zakho zokuvimba wakhona ungena ekhaya ezulwini. Namhlanje uJesu bevulile simkhonza uNkulunkulu simkhonza uJesu kuze phakathi naphakathi. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Angibusise uJesu kakhulu. Hallelujah.